Hallelujah. Sikhuluma nezimo zethu. Hallelujah. Hallelujah. Sizokhuluma nezimo zethu. Utumelo last week uthe we are making a joyful noise. Hallelujah. Uthapelo the other week wathi we are making a room for the Lord. Hallelujah. Today we are going to tell the situation, but the situation enough is enough. Hallelujah. We are going to tell the situation ukuthi ungihlukumezile sekwanele. Hallelujah. I'm not going to start from the beginning. Hallelujah. But we are going to start from verse 7. Kula sizoyithatha khona abantwana. Hallelujah. Okay. We all know the story samathambo. Hallelujah. Ukuthi uNkulunkulu wathatha uprofeti uEzekiya wambeka ehlane in the dry wilderness lapho kunamathambo khona. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu umbuza lo mbuzo ukuthi son of man, do you see these bones? Uyaphendula uthi yebo ngiyawabona. uNkulunkulu uyabuza ukuthi do you think ukuthi angaphila na? Hallelujah. Namhlanje kunalo mbuzo wokuzibuza wona ukuthi kulesimo engikuso ngingakwazi ukuphuma na? Hallelujah. Uyaphumeka ngomthembile uNkulunkulu. Uyamphendula uthi Nkosi kwazi wena. Hallelujah. Uthi profeta kuwo lamathambo. Hallelujah. Uyakhuluma uprofeti uEzekiel uthi we mathambo omileyo izwani nali izwi. Kusho uJehova uSibawothi. Hallelujah. Hallelujah. So ngizocela nje uverse from uverse 7 up to uverse 10. Jesus. Yeah. Angiboni bazalwane. Uverse 7 uthi ngaprofetha nje ngaloko ngiyaliwa. Nalapho ngiprofetha kwaba khona umsindo nokugunquza. Amathambo asondelana, ithambo kulo ithambo. 8 Ngase ngibona, bheka, kwakukhona imisipha phezu kwawo, kwahluma nenyama nesikhumba sabasibekela ngaphezulu, kepha umoya wawungekho. 9 Wayesethi kimi, Profetha kuwo umoya, profetha ndodana yomuntu, uthi kuwo umoya, uthi kuwo umoya, isho kanje iNkosi uJehova ithi, Woza moya, uvele emimoyeni yomine, uphefumulele laba ababuleweyo ukuba baphile. 10 Ngaprofetha nje ngaloko ngiyaliwe, umoya wangena kuwo, aphila, ema ngezinyawo zawo, impi enkulu kakhulu impela. Father, this is your word. Speak the Spirit of the living God. We are listening. Modimo wa ka, I'm just the mouthpiece of what you're going to say to your children. Modimo wa ka, mphihle ka tlasa bonane. Ho se ka bonahala nna, empa ho bonahale boholo le letaho la hao in Jesus' mighty name. Amen. Sifundelana kunezimo that we have come across empilweni zethu ezazifile, they are dead, but ezidinga ukuthi mina nawe we take a step. Hallelujah. Ezidinga mina nawe ukuthi sikhulume phezu kwalezimo ukuthi Nkosi kulesi simo ngithemba wena. Hallelujah. Kulesi simo kudala kuhleli ngingaboni ukuthi kwenzakalani, but as from today ngizokhuluma njengomprofeti Ezekiel ukuthi wena Nkosi owaziyo lesi simo sami. Hallelujah. Ngiyacabanga ukuthi mase kakhulumile lamathambo ayenza umsindo. Just imagine the noise of the bones. Umprofeti uEzekiel athi we mathambo hlanganani, ayavuka amathambo. Isandla asibuza ukuthi siya ngiyangakuphi, siye la sifanele khona. Inyawo alibuza ukuthi ngiyangakuphi, liya la lifanele khona. So in other words, your situation, you need to tell it ukuthi simo sami ungihlukumezile, it's enough. My situation, you have made me to lose the position uNkulunkulu angibizele yona, it's enough. Ngiyacabanga ukuthi izandla masizibuyela zathi mina manje njengoba ngiyizandla, I'm going to work, ngiyobamba lambe lambe ngishiye khona kungabambenganga kwaqina. I'm going to hold on very hard. Hallelujah. Inyawo ngiyacabanga ukuthi ziyasho ukuthi lapho engahambi khona kahle ngiyobuyela ngihambe kahle. Haleluya. Indebe ziyasho ukuthi lapho engakwazi ukuzwa khona uma uNkulunkulu ekhuluma, I'm gonna listen attentively now because kukhuluma uNkulunkulu. Haleluya. Nathi esimeni sethu we are gonna allow God ukuthi uNkulunkulu speak, we want to listen you kabusha as we are going to revive us to this Miracle Wednesdays. Aziqale ngami ukuthi uNkulunkulu vuselela eyami impilo, vuselela lesa simo sami engicabanga ukuthi sasifile, vuselela leya situation yami engangicabanga ukuthi ithemba alisekho kuyo. Kepha wena ngoba ukhona, unguNkulunkulu osithembisile ukuthi you shall never leave nor forsake us, ngiyathemba ukuthi kulesi simo namhlanje sisazovuka simamele ukuthi wena uNkulunkulu uthini. Haleluya. Namhlanje sizosho nje ukuthi isimo sakho asikho ngaphezulu kwamandla akho, but isimo sakho uwe osaziyo ukuthi uyositshela kanjani ukuthi simo ungibambezele, it's enough. Simo sami ulele kunabantu abafuna ukwenza izinto but they are delaying because of banga understand ukuthi uNkulunkulu phezulu kolimi labo, he has given them the power to speak life. Hallelujah. If uNkulunkulu wakwazi ukuthi lamathambo abuyele ahlangane kwaba nomzimba, kwabonakala ukuthi kwaba lemishiva, the skin, the bones were covered. Hallelujah. Kusho ukuthi uNkulunkulu wethu, he is able to do exceedingly abundantly and above. We don't limit our God. Hallelujah. uNkulunkulu wethu uyakwazi ukuthi mawumbiza uthi baba ngenelela kulesi simo, uyakwazi ukungenelela. uNkulunkulu wethu uyakwazi ukuthi mawumbiza uthi baba ngihole wena ngomoya wakho, uyakwazi ukuyenza. Hallelujah. Uma when we go back, uma uya encwadini kathi ngale in the New Testament la uPaul noSilas bebaboshwe khona, uNkulunkulu wafika waqhaqha amaketane, kwaba nomsindo. La uNkulunkulu afika khona kuba nesign ukuthi usekafikile. Haleluya. UNkulunkulu oshiya a sign ukuthi mina sengikhona kuleyo ndawo. Amathambo makwazile ukuthi avuke ahlangane amamele, nakwesakho isimo kungenzeka kanjalo. Kunalezi zinto oziplanile from 2010 but awukwazi ukuthi ungazenza because uthulile kuleso simo. Uyavumela ukuthi isimo sibuse phezu kwempilo yakho. Haleluya. Uyavumela ukuthi lesimo sife, kanti uNkulunkulu namhlanje uthi kuwe khuluma phezu kwaleso simo bese siyaphila. Haleluya. We are going to speak upon our situations bese ziyakuyenzeka. Haleluya. We are going to speak upon that profession oyifunayo bese kuyayenzeka. Haleluya. You're going to speak upon that business oyifunayo bese kuyayenzeka. uNkulunkulu, he's a provider of everything, only thina masimthemba. Haleluya. Only thina masimbiza yena. Uthi indlebe yakhe is not shortened to hear. Masimbiza useduze. Haleluya. Uyasabela, uyaphendula. Haleluya. Ngizothi kuwe nikezela kuNkulunkulu bese uvumele yena ukuthi ayenze konke. Haleluya. Bese wena ubone ukuthi lento bengiyicela kuNkulunkulu ngempela nayo iyakwazi ukuthi ifezakale because of ngimthembile. One thing that you should never do ukuthi ungamthembi uNkulunkulu phezulu kwesimo sakho. Themba uNkulunkulu phezulu kwesimo sakho bese yena uzokwenzela okudlule kulokhu bekucabangile. Inkosi inibusise, inenze kahle. Amen. Siyamo.